Mfowethu, ngiyazi ukuthi leli qiniso lizobaphatha kabi abantu, kodwa khona iqiniso. Bafowethu, izwe libulawa abantu besimame. Abantu besimame bayalibulala izwe. Nabantu besilisa futhi bayalibulala izwe, kodwa ngizoke ngiqale ngabantu besimame. Uyabona le ndaba lena yokuthi abafana bephenduke nje benziwe obanomzane bengenzanga lutho, ngisho utwana. Le nto yenza ukuthi abafana bangayazi ubunzima bokulwela izinto abay'funayo noma i-value yempilo, ukuthi kahle kahle impilo mawumfana iziphi iy'gaba okufanele udlule kuzona ukuze ukwazi ukuthi ukhule ube umnumzane. Begcina abafana sebedelela nje sebethi abasiboni isidingo sokuganwa, sokuthi bezame ukuthi bevele bedelele bethi abekekho umuntu, sebexhaphaza abantu besimame manje bethi akekho umuntu wesimame, abasekho abafazi, abasekho abantu besimame, abasekho abantu ongabathatha uthi ufuna ukuganwa yibo. Bekhona ngoba yini? Ileli dlanzana labantu besimame abathi mase bethandile umuntu bese bemenza umnumzane okhipha iy'nkomo, wenza yonke i-process ekubo kuze kufike la esigabeni sokuthi anikwe yona unkosikazi wakhe ahlale nayo. Kunabantu abaningi abahleli kamnandi, abahleli ngathi baganiwe. So lowo muntu vele yini akashoda ngayo? Sikhona yini isidingo sokuthi alokhu ey'hlupha agijima phansi phezulu afunana nenkomo emaplazini, aplene indaba yokushada ngoba ayikho into akangayazi, uyawashelwa. Kunabantu abahleli kahle kabi la, abadlula ngisho abantu abaganiwe ngendlela abahleli ngahle, abondliwayo kumanje nje balele bavele ngemakhanda ey'ngubeni, akazange akhiphe ngisho utwana. Ukufa ukubulawa izwe njengoba lifile, libulawa yileyo procedure ukuthi bonke abantu bevele benikwe ubhusende nje. Abantu bagcine bengasakwazi ukucabanga ama-challenges. UNkulunkulu uyidalile impilo yakhe, wathi impilo kufuneka umuntu asebenze ukuze akwazi ukuthola izinto asebenze kanzima, akwazi ukuthola le nto leyo ayifunayo. We have to work ukuthola into oyifunayo, but ngendlela okwenzeka ngayo abantu sebethola nje izinto kalula. So asisekho vele isidingo sokuthi abafana noma iy'nsizwa ziy'hluphe manje ngoba uvuka ekuseni nje lishona ilanga usunomuntu usuhleli ngathi uganiwe, usuhleli njengomnumzane, usuwumnumzane vele, usunayo yonke into. Uyakwazi ukuba ney'ngane kuthiwa ubaba ka-boy engenzanga lutho, phansi phezulu kuthiwa ubaba ka-boy uGayi. Sekunamagama esiNgisi akhona ngoba lesi isiNgisi lesi ukufika kwaso sizobulala izwe ngoba kuvele kuthiwe hhayi naye uzo-understand-a. Sekuphelile-ke njalo-ke nawe uvele u-understand-e. Angisho ukuthini kodwa nje bafowethu, izwe angazi le nto ingenza kanjani, kodwa kunomoya kasathane okhona ovunguzayo owenza ukuthi abantu besimame bengayithathi serious in such a way that angazi kanjani bey-submit-e themselves kubafana, bethathe yonke impilo yabo, beshiye konke abanakho, ngisho abazali, ngisho ikhaya, beshiye nje bedele yonke into, noma umuthi owenziwa abafana. Kunemithi ngoba phela ikhona imithi, sivele ngabe sisazi.